endaweni yasePitritifi. Kaza ukuthi ngizoba mfishane. Uyabona uma ufuna umsebenzi wawuthola kumuntu ongakase wahlupheka. Usuke usenkingeni ngoba uma ufika emsebenzini mhlawumbe kukhona ekuphethe kabi. Umbathi manje ukuthi ungafuni ukusebenza yekela. Kunabona bakhona emakhaya bahlukunyeziwe babareyphile, abanye bahlushwa amadoda abo, omunye uhlushwa yini inkosikazi yakhe. Omunye maye esikoleni uhamba angakahle, omunye futhi abuye angadli futhi. Kunzima emhlabeni. So lo msebenzi mina engiwenzako lo ngiwusokolele kakhulu. Ngiyakwazi ukuhamba esikoleni ungakadli, ubuye futhi ubuye ungadli, ugcoke ibhulukwe nje ibhulukwe lami leli. Ngingcolile uliwashe ugcoke lona. Uyabona la ngiphethe ini? Amanzi anoshukela amanzi lawo. Lokhu ngiyakwazi lo, ngikuphuze kakhulu lokho. Amanzi anoshukela. Uma ngifika isinkwa esikanje, lokhu kuyadliwa lokho ngathi kuyadliwa lokho babula bakhona emakhaya. Ngasibathi labo KFC manje, bonandozi, ewimpi, kuphi nakuphi. Sikhohle ukuthi sisukaphi. Impilo esiphilayo ngiyo le. Uma ngikubona udla kanje, ungikhumbuza la ngisuka khona nami. Ngeke ngikukhome ngiyofike ngidle kunye nawe ngoba ngiyayazi lempilo le. Manje abantu abakhona manje baba ngathi lokhu kuyihlazo. Akusihlazo lokho. Mina ngiyakhumbula ngisuka khona that's why ngiyazi ukuthi ngiyaphi futhi ngiyabona ngizawufela ngiyakhona just because ngiyakhumbula ukuthi ngisuka kuphi mina. Masikahle amasiko ethu nganza kwethu. Masikhumbule emakhaya sisuke besiphila kanje. Masihambe sovusa lamakhaya asiphilise kanje. Namhla ngoba sonemali sobela ngathi songcono. Ungakukhohlwa lokho ngoba hey bathi isihlahla asonele. Ngisho ingane zakho uyitshela ukuthi mina ngeke ngadla kanje. Lokhu nje ngenza kwethu bethi nangabe kanje ngamane ngibeke lokhu kuphela 3 days lesinkwa sami lesi. Nalo mbhubhudlo lo ngiyazi mangidle manje ngizovuka ngidla sekuseni. Impilo inzima kakhulu bona abakhona emakhaya. Ngiyazi ukuthi nani lokho engikuphethe kukhona abalala abangakadli bayakudinga lokho engikuphethe mina manje. Isinkwa lesi bayasidinga ukuthi siphastiwe into ebonga nendawo futhi nale ipaste sikubone manje lokho sesiqala kuba nemandla amadlala. Babona bakhona emakhaya lo msebenzi engene kuwo lo ngisokolele kakhulu. Angamane ngavele ngangena nje ngisuka lana mina ngiyongibona ngiphethe lokho isinkwa lesi lele umbhubhudlo lo impilo enzima kakhulu bona bakhona emakhaya. Ngithi cinani ngifuna umsebenzi ngizonikhulekisa nginithandazise nginibeke emkhulekweni wami naseyithunyweni ukuthi nithole umsebenzi nibe nemali niphumelele. Lokho ngenza kanje ngizama ukunikhomba ukuthi impilo ayikavele nje yaba right nakimi. Angikho manje but ngisazama. Mazameni sizamisane. Inkosi nibuyise bona bakhona emakhaya. Ngiyabonga niyakhohlwa phela ukuthi manje nisubscribe nithi Mthandazi Dlamini not DR Mthandazi Dlamini subscribe. Ukuze uzonibusisa ukula abe kunye nani 071 5292 117 073 1044 262. Ngiyanikhomba ukuthi lamandla enginawo ngeke ngajika into efana lezi. Ngeke ngashaya yonke into ngasokola ini nendlo yakhe afuna ufaka into eziningi ukuze iqine ibikonkolo abe right. Nawe ufuna uqine ngeke vele kube balula nje. Ulabeke lapha ekhaya uvuphuza lite elinekhofu elinobisi. Geza ngamashisayo uthi ufuna isithunywa ngeke sokola doseka amatimu kulelo ungakadli uzile uyongena empophomeni ungene ngisentabeni la ngikhona kumanje ngizofuna impophomo ngizokhulela la mbukelo khona ekhaya. Inkosi ibusise ngiyabonga.